Mthathu imibuzo ekumele ngiyiphendule kule video. Bonke abathanda iMK nabazonda iMK abagcwalela kwi comment section. Ngifuna ukuzwa after le video ukuthi kuthini emqondweni wenu, kwenzakalani emakhandeni. Mthathu imibuzo ekhona. Umbuzo wokuqala uthi, yini indaba iMK ixosha njalo abantu abakuma position? Umbuzo wesibili, yini indaba iMK ingakaziye kwi-National Conference? Umbuzo wokugcina uthi, yini indaba iANC, within the ANC, kulolu khetho esiphuma kulo mhla ka29 May, yini indaba kunabantu beANC ababegqoke izikipa ezinekhanda lika Cyril Ramaphosa kodwa abangazange bayivotela iANC, kunalokho bavotela iMK Party, maqede baqhubeka bazibiza ngeANC kodwa bengayivotelanga iANC, bavotela iMK? Lo mbuzo yomthathu ngizophendula yona namhlanje. Ngiyeza kunina begospel, nina bevangeli, ngiyeza kunina. Kunemibuzo eminingi eningibuze yona lapho engisazoyiphendula. Nina bakamaskandi, ake nime nje kanjalo, niyaluza kakhulu, niyaxokozela, nisixokoxoka. Ake ningimele nje kanjalo nina bakamaskandi. Ngizobuye nginibone uma ngabe ngisenaso isikhathi senu. Manje kanjalo 2025 manje kuyanyiwa. Into edala ukuthi iMK, okay, angingaqali ngombuzo wokuqala, ngingezi futhi kwesibili, angiqale kulo wokugcina, wesithathu umbuzo. Yini indaba amalunga eANC engayivotelanga iANC nango 2026, angeke futhi azayivotela iANC nango 2029? Amalunga eANC angeke aphume kwiANC kodwa angeke azayivotele iANC. Nasi isizathu. Kwi-ANC kunenhlaka ezimbili. Kwi-ANC kunamaqembu amabili. Kwi-ANC kunama-communist, kune-communism kwi-ANC, kune-capitalism kwi-ANC. Yini communism? Yini capitalism? I-communism inhlangano elwela noma elandelela izimfuno zabantu abamnyama, that is communism. Inhlangano elandelela noma elwela izimfuno namalungelo omuntu omnyama, amakomanisi lawo, communism. Icapitalism inhlangano noma iqeqebana labantu elilwela iinterest yabelungu. Icapitalism inhlangano emele impumelelo nokuvikeleka komlungu. Yingakho kwi-capitalism kukhulunywa ngamandla erandi, kukhulunywa ngosomabhizinisi, kukhulunywa yonke into ethinta umlungu. Kwi-capitalism kulwelwa leyo nto, kuvikelwa leyo nto. Akukhathalekile ukuthi ekwenziweni lezo zinto kucindezeleka umuntu omnyama, umuntu omnyama uyadestroy, umuntu omnyama ushona phansi, ngoba icapitalism le. Icapitalism ke, o president aba esebeke bayimela icapitalism, sibala uNelson Mandela, wayemele icapitalism, ezokulwelwa komnotho kwabelungu. uThabo Mbeki wayeyi-capitalism representer. uCyril Ramaphosa umele i-capitalism. Kudilwa lapho ne-Western, kuprotectwa zonke, yonke i-agenda, yonke i-interest ye-Western, that is capitalism. Ngapha opresident asebeke bamela i-communism, uJacob Zuma kuphela. Ingakho uZuma uyena onezitha eziningi kubo bonke opresident abake babusa la eMzansi. It because i-interest kaZuma emelwe uZuma nelwe lo uZuma akuyona i-interest ye-capitalism kodwa eye-communism. I-interest kaZuma ibheka ukuthi injani inhlala, abantu bahleli kanjani. uZuma, there is why uzomuzwa ngokuthi uma ngingangena yena uyothatha izingane lezi ezingenawo amandla okuzisa ema university, ayithathe ayoyifundisa, ayoyifaka ezikoleni zamasosha, zifundele ukuvikelwa kwezwe. That is communism. uZuma ulwela ukuthi iSouth Africa, umuntu omnyama uphila kanjani. Ingakho kuyipresidency kaZuma, uZuma uyena kuphela upresidency owakha izikole, wakha iuniversity, I think eMpumalanga, I think wakha iuniversity eMpumalanga, wakha ama university awu2, ngingawabala ukuthi akuphi. Uyena owenza, owakha i-infrastructure eningi okudlula bonke opresident uZuma, ngoba i-communism ibheka ukubenefita komuntu omnyama. Ingakho ngesikhathi sikaZuma kwakwakhiwa ama-clinic, kwakwakhiwa izikole, kwakwakhiwa izibhedlela, kwakwakhiwa imigwaqo, yonke into. Abantu abaningi babesebenza ngoba i-communism ibheka ukuthi uphila kanjani umuntu omnyama. Ingakho uZuma eno foundation la khona kubhekelelwa ogogo, uyabona, kubhekelelwa ogogo abamnyama. UZuma ubenzela uChristmas njalo ngoDecember. KuneZuma Foundation ethatha izingane zesikole eziphase kahle, iziphushe, izinikeze amandla ukuthi ziye ema university kwi foundation kaJacob Zuma, ngoba icommunism ibheka umphakathi omnyama ukuthi uphila kahle na. That is why mawulalela ispeech kaZuma uzomuzwe ekhuluma ngeland, umuzwe ekhuluma bonke lezi zinto. Fees must fall zavela ngoZuma, occupation of land without lokuzen occupy land without compensation yavela, zavela noZuma lezo zinto lezo. Oma BEE zavela noZuma, zonke lezo zinto, ngoba uZuma is the president, is the representative of communism. Ubhekelela abantu abamnyama ukuthi bazuzani bona. Ileso ke isizathu. Okay, unumber 1 bewuthi indaba baxoshwe njalo abantu kwi-MK, ingoba phela uZuma uphuma kuyo iANC ene capitalism necommunism. Icommunism ioppressed financially within the ANC, ioppresswa abanikazi becapitalism within the ANC, ngoba banemali bona, ama owners erand, so ba oppressa icommunism. Manje uZuma wabona ukuthi icommunism ayikwazi ukuphefumula, ayikhululekile ngaphansi kweANC, after esezamile ukuyirescueisha, ukuyirestore, ukuyi-empowerisha within the ANC. Wabona ukuthi akwenzeki ngoba i-oppressed. Waphuma uZuma, waqala iMK. Kwi-MK i-strategy uZuma abe naso, ngoba urepresenta umphakathi omnyama uZuma, istrategy ke abe naso, uthe angeke ziye kwi-national conference. Ukhumbule, kwi-national conference ila kukhethwa khona ubuholi, i-permanent leadership yeqembu. So uZuma njengoba ebambezele ukuya kwi-national conference, ingoba akafuni ukuthi isitha secommunism si-identifye abantu esingabagxisha imali emasendeni, bese bejikela kuvuka lento ekhona lapha kwi-ANC, i-capitalism ne-communism. So njengamanje i-MK i-communism kuphela, ayikho i-capitalism kwi-MK. Abantu abaxoshwayo abantu abasuke sebe-identifywe yisitha ukuthi laba banepower, singabathenga, bese isitha siyabathenga ngempela, ebese bebonakala within the MK bemelana necommunism, abese uZuma eyabaxosha ke labo bantu ngoba akakayiwa kwi-conference.